Thank you so very much for the work you are doing together with your family. La ehading and siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacela sibashayele izandla ngicela ukuba abefundisi bale ekhaya nabo ngibahloniphe. Abefundisi basendaweni esiyona ehading. I want to greet them and respect them. Nabavela ngaphandle abefundisi siyafuna ukuba sibahloniphe. Ifike nomfundisi umsezazwe nomfundisi uKhowa noBishop uNgqunguza sivela sonke le bathe bangiza labathi cha bacela ukuthi banginqoke. Amen. And siyabonga because angikwazi ukuziva ukuthi lapha bathi khona umhlaba nonkosikazi wakhe. Ngababingelela izwe conference enjoy le nto engiyenzayo. Abahlobo bami for a very long time kwakusekhona enye movement strong wakuthiwa Soul Seekers. Sasiyizikhonzi kuleyo movement. Amen. Luke chapter number 1. Sibonge ukuba inkosi ithini. Obaba, abomama, abantu abasha, nonke you are greeted. Amen. Luke chapter number 1. Sizobona ukuthi siyophelela lapho ngoba le ndaba yiningi. Verses number 35 uzawusifundela, verse 35, 36, 37. Uvale ku-38. Verse 35. Ingelosi yaphendula yathi kuye, umoya ongcwele uzokuza phezu kwakho, amandla phezu konke akusibekele. Ngakho ke lo ongcwele uzakuzalwa uzawubizwa ngokuthi indodana kaNkulunkulu. Bheka uElizabeth isihlobo sakho obekuthiwa inyumba, naye ukhulelwe indodana esemdala. Le yinyanga yakhe yesithupha, ngokuba kho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Maria wathi, ngiyincekukazi yenkosi, makwenzeke kimi njengezwi lakho. Ingelosi yemuka kuye. Inkosi maye kusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Amen. Ngifuna ukuzama ukuthi ngoba ivesi ngempela kufanele ngilishumayele noma kungafikeki kulona kodwa lona lelithi uMaria wathi ngiyincekazi yenkosi. Makube kimi njengomfusho kwamazwi akho. Ayikho. So ilona ivesi ngifuna siya kulona kodwa ngiyafuna ukuthi singasheshi sifike kulona sibuke nje enye piece lapha ngendla. Le piece ithi ingelosi ifika kuZakhariya ithi umthandazo wenu usuzwakele nizothola umntwana. Mayiqeda ukusho kanjalo ukuthi nizothola umntwana, uZakhariya mangale ukuthi ekudaleni bethu sizawuthola umntwana. Uma esamangele enze iphutha lokuthi lokumangala ngagcini ngaphakathi akukhiphe emlomeni. Kanti manje wavula umlomo sebeyakwazi ukufunda ukuthi umiphi. Abasezulwini abakufundi ngezinyembezi, bakufunda ngamazwi. Amen. Manje wavula umlomo ezulwini sekuyazi ukuthi umiphi. But decide on the basis of your utterance. Amen. Ukuthi umiphi kulento abayishoyo. Mabefuna ukwazi lento abayishoyo umiphi, balinda ukuthi uzothini. Then action lakho sebeyazi ukuthi umiphi. So uma esho lo baba imicabanga yakhe ikhipha ngomlomo, ingelosi concluded akakholwa. Now ufuna sibuke ukuthi why ingelosi ihash uZakhariya. uZakhariya umpriest. Yes. Ngabamazwi akhe umfundisi. Unebandla naye ibandla lakhe uMaria usanda khona. Suri ikholwa lakhe eMaria.
lento ngiyayithunga uyilalele ngesineke uZakhariya. Part of izinto i-training yokuba umpriest ababeyithole yokuthi uma ibandla lihlangana read the scrolls bafundele imibhalo. Amen. Uyifunde from Genesis to Exodus, from Exodus to Numbers, from Numbers to Leviticus, from Leviticus to Deuteronomy. Good one. Amen. Lezi ncwadi zokuqala cishe iMike nayithi amen le yakho icishe le. Nayi uthi amen nayithi amen kanti ufuna kuzwakale mina ngathi mina uyi-guest speaker. Namphinde ethi njobe umpriest nje ubasha le ncwadi ezinhlanu uyena onekilecture yazo. So wonke umuntu la ethempelini wazi le ncwadi ezinhlanu wazizwa ngalo mpriest ngoba uyena ofundisayo. Not only uthi uyabafundisa bese uma usuna 8 years funa uze la ethempelini ukuze ubona ukuthi uyindoda ngempela kwaIsraeli funa le ncwadi uzazi ngekhanda. Awuzuzazi ngekhanda kuphela nje funa bakubuze imibuzo ngalezi ncwadi and you must be able to answer. Then upon that bathi ayusuyindoda. Uma lento igeda ingakho phela uthola uJesu ehamba nabazali bese kuthiwa waduka watholakala ephambi kwabapriest. Akuthiwa ehema kuthiwa bephendulana ngama-scrolls. Le nto ayenza apho uJesu yisiko lamaJuda, isiko labo ukuthi ukuze wamukeleke ukuthi hayi uyindoda emphakathini ngoba le ncwadi ezinhlanu usuyazazi. Alright, so ngithi uZakhariya ngumpriest-ke la enkonzweni njengoba umpriest wonke umuntu owazi le ncwadi ezinhlanu wazizwa ngayo uyena owayebafundisa zona. Ufika ingelosi ithi yena uzothola umntwana uthi lo sengimdala. Right, lokuthi sengimdala akukusha ulotshiwe kulezi ncwadi abafundisa ngazo. Kuthiwa le ncwadi abafundisa ngazo kuthiwa uAbraham esemdala. You see, so wonke umuntu owazi ukuthi uAbraham kwathi esemdala wathola umntwana wezwa ngalo baba ukuthi uNkulunkulu noma usumdala wamthola umntwana. Sekufika ingelosi kulo baba okutshela abantu ukuthi uAbraham esemdala angathi ngayizwa ithi kuyena hayi na uzothola umntwana wenza i-excuse ngento eproven ukuthi irrelevant. Uthi hayi sengimdala. Ingelosi yamangala uthi wena ubotshela abantu uthi uAbraham esemdala 100 years wathola umntwana. Manje sizokutshela ukuthi nawe uzothola umntwana uphinde uyasitshela usemdala yathi uzosibambezela. We must punish you for knowing what you don't believe. Amen. Abazwaka yathi ingelosi uzojezela ukuthi wazi ongakukholwa. Lo 9 months ukuthi uyazi kodwa lokho okwaziyo awukukholwa. So uze wafundisa abantu into ongayikholwa. Yathi ingelosi yabona ke asikwazi ukuthi sihambe nawe sithi hayi uright lo baba hayi nawe awukho right ngoba isibindi sokuthi ufundisa abantu into ongayikholwa. No. Akufune siyizibe lo nto ingelosi le nto ngeke sizibe singaziziba zonke izinto kodwa le ukuthi wena uyazi uphinde uzofundisa abantu kodwa into ongayikholwa wena yathi you must suffer the consequences. My bongos. I'm trying to make a scenario so that uzobona ukuthi unje kulo baba
unomthelela. So now ukhonto engiyilungisayo la nje ukubona ngibamba ifoni ungibekezelele nje nevesi ngeke lahleke lizoqhubeka limela kade ngikhona. Kodwa ngithi angithumele le ntshumayelo le ekhaya bafuna ukubona ukuthi ngithini. Sengiqedile. Bese ngikhohle ukubathumela inkonzo. Bazama i-challenge engifuna siyiset up la. Kuyenzeka wazi kodwa ungakhona. Ngiphinde kuyenzeka wazi uzumemezele lokho waziyo kodwa ungakhona. Sure. So the knowledge of scriptures in the absence of faith does not profit you. Angazi ngayiphinda le. Ukuyazi imbhalo kodwa ukholo lungekho kule mbhalo awuzuzi lutho. Amen. Amen. So lo maba lo akusikonto uyayazi kuphela uyazi azakhonzise ngayo. Kodwa lokukhonzisa menza kwayikhona. Let me try and work on this one. Go for umuntu ba eBhayibhelini to Lazarus uyafa. Ngela ngazovuka ngalo kufika uJesu the fourth day. Manje ufika uJesu uhlangana nosisi wakhe uMartha usisi wayeспecialize ngokupheka. Hlangana naye uthi ukube bewukhona nga umnawethu akafana. Bese angami lapho la aqhubeka athi kodwa ngiyazi ukuthi namanje noma yini oyicelayo kuBaba uzokwenzela yona. uJesu bese ethatha le statement esithi namanje noma yini oyicelayo uBaba uzokwenzela. Enza i-declaration phezukwayo athi uzovuka umnawethu. Usisi ajobe ku statement sanamanje. Athi kuJesu uzovuka ngomhla wokuphela. Asuke kunamanje manje. Ayi ku future athi uyovuka ngomhla wokuphela. Bese uJesu abona ukuthi usisi unolwazi in the absence of faith. Bese emsebenza. Mayemsebenza uthi kuyena I am the resurrection and the life. Bese kuyena he who believes in me, not he who knows, he who believes in me. Loyo okholwa yimi noma efa wophila. Loyo phile kholwa yimi akasayo kufa naphakade. Bese ethi yena uyakholwa na. So ngoba uyazi so uyakholwa yini kulokho kwazi. Ngoba uyazi there is resurrection, is knowledge. But do you have faith in that knowledge? uJesu uthi ngizokuthatha from what you know and say this is what you know. Therefore do you believe what you know? Because profit is not from knowing, it's from believing what you know. Hey. Because hence thina abantu abavuthayo we know a lot of scriptures with no proof of reality. Angazi noma ngisekhona nonke yini abangakayikhokhi rent sicela bayisorte out ngoba lento yokuthi inkonzo ibe ne-tension kanti wena wadla ice cream neyogathi ngemali yerent manje usolo umuntu wazile la inkonzo siyakhonza la khohlwa irent. The knowledge of the scriptures, the knowledge of the scriptures in the absence of faith, you suffer with it. Ushupheka nembhalo oyaziyo umkholo lungekho kule mbhalo ushupheka nayo ufa nayo uyazi ufa nosizo lisesandleni. When you know scriptures in the absence of faith, lento akusiyonto yokukrenywa. So I'm saying the knowledge of the scriptures is key, but from that knowledge do you believe? Yabona? Lobo yazi uyakholwa yini.
Because into from what you know, then there has to be faith. So uma kukhona okwaziyo ukungakusebenzeli yima ngamadimoni check ukholo lwakho. Do you believe in the knowledge that you have of scriptures? You say right? Amen. So I'm saying lo baba lona nje ingelosi ixabana naye kubangwa indaba ukuthi yazi lo baba kanti ubhizi uyachaza kanti akayikholwa lencazo. Mase kufika sekuthiwa uzothola umntwana uthatha lento ayichaza uyenze iexcuse ukuthi hayi sengimdala yathi ingelosi thula. Uze kufika ingane siyokhuluma sekufikile ingane. Okwamanje kuzawudinga ukuthula ngoba yonke oyikhulumayo uyikholwa. My bonkos. And the Bible says ingelosi yahamba. Seyisuka ke ingelosi. Seyiya kuntombazana ongayazi indoda. Bathi mabadudene khona laba ngathi abaphilile kahle to ofazi baJehova. Bathi mabedudene ududeni kwabo bathi hayi wayishadile. Angazi noma lento nje. Wothi mawuthenga iBhayibheli mawufika ufika kwicover yeBhayibheli kuthiwa Holy Scriptures. So kuyiBhayibheli lofazi baJehova. Mawubheka ekugcineni ama-reference ezinto abakholela zona. Part of it bantu uJesu akuyona i-son of God, i-son kaJoseph, because uMaria wayishadile noJoseph. And ngeke sibaphikise phela ngoba indlela ababona ngayo. Kodwa ufuna sibeke ama-point azoba ukuthi sibuze ukuthi lana iphumaphi. Elokuqala nje uma uJoseph ezwa ukuthi uMaria ukhulelwe, ithi incwadi wafuna ukumlahla ngasese. Then first buza ukuthi yiphi indoda unkosikazi waye ekhulelwe efuna ukumlahla. So uma bethi wayishadile angibaphikisi, kodwa ngithi abangichaze ukuthi yiphi indoda ukuthi unkosikazi wayo mebefike lethi report yokuthi ukhulelwe bese efuna ukumlahla unkosikazi. So emhlabeni ayangeke uzobaxabana umalume wakho ufazi kaJehova uzohlabana ngami lapha kini ngengiyele kodwa lengenze ubone ukuthi emhlabeni ungaba isidomo kodwa ungavumi to come to that level. Bazoma siqhubeke nevesi siyeke lento yaMaria noJoseph ngoba ivesi khona abangasangifunde bathi ukhuluma kabi ngesonto lakubo. Cha mina ngilwa nobudomu na into engilwa. Cha musa uvuma into engekho. Wayemisele engaged to be married. Wasetholakala ekhulelwe. Right? Kodwa ke asishiye kanjalo. Ama-point bengiseza nabanye ngasuke ngabona umunye usizangibuka yabona ngizoba yini mase behlezi nomalume wakhe bephuza itiya malume ehlala umsimanga lapha ngazothi angiyeke kanjalo. I'm saying sekusuka ke ingelosi iza kuMaria ithi uzokhulelwa. uMaria uzwa lento yokukhulelwa uthi hayi imangelosi kanjani indoda ingenayo. Mase fanele uzibuza lapho umuntu wayeshadile uyahlangana uMaria meshonje. Ngisho ngenza ukuthi ufike umbuzo ugogo wakho neyibuka nama-pamphlet anezithombe zabelungu bedla ama-aphula uthi hayi yazi sesizweni into lapha. Ya ngenza nje ukuyihlakaza lento uyibona ayikho lento lema-pamphlet nemakarishi lawo bambe wagquba agcwele ama-pamphlet umosha nje isikhathi. uMaria lweni ithi wayeshadile ngcono ngibheka ikhamera. uMaria lweni ithi wayeshadile la ngifunda khona ukuthiwa ingelosi yathi uzokhulelwa wathi indoda akanayo manje ithi wayeshadile. uMaria uthi indoda akanayo utshela ingelosi uthi indoda akanayo anoqhamuka wena nepamphlet enekhehla lomlungu uthi wayeshadile eshada ngoba nangu kusho yena uMaria.
Ngalulaka liqhamuke ngoba ngisafundisa. Ayo konke vele zingidine ngisashumayela ngoba angizwa ukuthi angiyilo kulelo point. Ukuthi uMaria indoda kunayo. Ithi ngelosi no. Lento yendoda sesiyazi ayisebenzi. Ngoba ukhazini yakho uhlale wazi waguga. Indoda ikhona, umntwana engekho. Amen. Yasithi ke khona kunjalo ngaya kuyena 6 months bengikuyena ngamnikeza izwi ukhulelwe kumanje wathi kubuMaria ezwe ukuthi sekwenzeka into econtrary to a declaration ngoba ubesemenyezelo kwathiwa uyinyumba wathi kubezwe leyo nto uthi ayibona imhlolo uthiwa uMaria Elizabeth ukhulelwe khona ekugile ukhulelwe leyizwe wayesethi uMaria cha ngelosi ngiyanqaba ukuthi ngihlukane nawe ngingabanga ilento njengokuthi ngizokhulela angihlukane nawe esikhulelo awubazana bami uMaria utshela ingelosi yazi ukuthini asenze kanje makube kimi uthi this is not just knowledge sokuthi sekukhulelwe inyumba ile liso uthi lizohlulwa yini nakumina makube kimi njengokusho kwamazwi le confession kaMaria ayithi sengiyazi ithi kulokho engikwaziyo angibe njalo impike thina sibheke nayo thina abasindisiwe ukuba yizwe silizwile now the struggle we have is to become the word we've heard silizwa izwi thina sizilimark nasizilimark ukuthi ayushayile hayi ukejile hayi uphambukile hayi ubebanda hayi ubeshisa kodwa ke khona idesire yokuthi mangifane nezwe likhulunyiwe yabona thina sikala abashumayeli sigejwe izwi manje ukholo lucuthele izwi ukuthi make kwaphuma izwi ngeke kusaba yimini kuyoba ilelizwi ne right bazalwa bami let me put it this way umizwi nje leke laphuma ababokalizwe bakhalela la liya khona bathi awunashintsha uyofana nayo umizwi nje leke laphuma njengoba nje kwathiwa hamba uyotshela uMaria uzokhulela ezulwini kwabona uMaria esekhulelwe walindwa ukuthi lifike kuyena alikhona kwathiwa meke walikhola useyekele kulona sekuyilona uthi uJohn 1:14 and the word became flesh. Yes sir. Line becoming ability. Yes sir. Ukulo ukuthi meke la ngena uzoba njalo. But lincike okholweni lakho. Uma uke walikholwa uyaligunyaza ukuthi ilizwi ivela ngami. Uma abantu befuna ukubona ukuthi uyaphilisa yini kholwa yiso. Babone wena uphilile bathi kwenza kanini ukuthi ngakholwa. Make walikholwa bese manje liba njalo ngawe. Azona ayisinzima lento inje ngokuthi ngithi baba we keyboard sukuma you see kuphuma amazwi athi sukuma athi kuba fike kuyena kwabili yanto mampini liphuma liyizwi kodwa kulo it carries the becoming ability malifika kuwena lizokwenza ufane nalo bazalwana ngiphinde kokugcina kuphuma amazwi athi sukuma athi kuba fike kuyena sesibona leyanto yile lizwi linjalo ngayo so when uma nje lizizwi make lahlangana nokukhola udabuzo uzofana nalo indaba yokukhola so when the word come make nje lazizwe make nje leza kuwe izwi lahlangana nokukhola seliqedile lithi ake
make safika kuyena sibanjalo ngaye. So uyabona ukuthi esa mawubheka intshumayelo osizwile so uyabona ukuthi late. Nalahleka lapho. Mawubheka nje intshumayelo osizwile, mawubheka nje inkonzo osuzihambile, mawubheka amasemina nama conference osuhambile cishe ngathi nemlindele bazemela nje abantu. Ngaye kadala ukuyemlindeleni. Ngathi ngitshela abantu ngathi lento umlindele into yama-asha nelokhoza nabagadi bezimoto shumayele abagadi bezimoto abagadi bezimoto ogas. So when bazalwane uma asenzeni kanje every year sima mawuqala unyaka sizwe a declaration. Yes sir. Kodwa uphela unyaka singafani nayo sonke. Ukhona abafana nayo, ukhona abangafani. Wena ungazicathi lo memezile akacotshwanga. Kanti akuncikile kulo memezayo. Uncike kulo zwayo. Ukuthi uyakholwa yini. Hallelujah. Hebrews 4:2 uthi ngokuba nathi sashiyezwa lo nivangeli. Besethi izwa abalizwayo. It did not profit them. Because when they heard the word, they did not mix it with faith. Faith is a mixing mechanism for the word to become. Umkholo ungalivezanga, ungalindeli lutho ezwini hayi. Come on. Mangphinde umkholo ungalivezanga, ungalindeli lutho. Izwi make lafika ukholo lungekho, liyofana nestatement. As sure inombani. But when the word comes and faith is, ukholo luthi akube njalo. Ukholo luvuma ukusho kaNkulunkulu. Hallelujah. Now uJesu uyahamba bathi ngathi spoke. Bathi abafunda uJesu. Siyafa. uPetro umemeza khona lapho. Yebo. Uthi uma kuwe Nkosi yisho nami ngize ngihamba phezulu kwamanzi. Amen. Besathi uJesu woza. Ne right God? Yeah, uma kuwena. Nayi into ngifuna nje siyiqale la singoba yiside le story siyiqale nje ekuthaneni ukholo lwathi kuPetro uma umsindisi your master ehamba phezulu kwamanzi nawe ungahamba. Then he concluded to himself with this is possible. Then the second thing lwasithi ukholo ungaveli uphume. Phuma at his command. Ki ungaziphumele emkhumbini khishwa yizwi lakhe. Amen. Oh. Amen. Wasethi yisho nami ngize ngihamba phezulu kwamanzi. Wasethi uJesu woza. Lwasethi ukholo ukugibela lapho. Amen. Lwathi gibela lo woza. So uPetro mayiphuma emkhumbini akanyathela amanzi. Nyathela uwoza. Because water has become a strong surface upon the water. Hallelujah. Aya. Nikhona zami? Uma nje ukholo like lahlangana nezwi umangaliso uyaba khona. Igaranti ayifuniselwa. Uma ukholo like lahlangana nezwi. Lo nto guarantee it shall be possible because ukholo sees possibilities in the word. Ay man. Mangphinde ukholo sees possibilities in the word. So uma kuthiwa umuntu uyagula usekhaya. Matthew 8 ithi lenceku hayi ekhaya kugula isisebenzi sami. Uthi uJesu asiye khona ithi cha msindisi ngiwumuntu in charge. Kunabantu abangaphansi kwami. Uma ngifuna kube khona umsebenzi owenzakalayo ngithumela umyalezo. Uhamba umyalezo and they execute as according to the word I have given them. Yes, sir. Therefore I also understand now you coming from an authority. Therefore upon that, from that understanding now khuluma. Amen. Amen. Now khuluma because faith to this man
man saw possibilities in the word. Ukholo make labheke ezwini lubona izinto zenzakala. Amen. Angazi noma ndiright bazalwa mama. Ukholo make laboniswe sees possibilities. Uma bebethengeka kusenzeka ukholo malike lahlangana nezilithi kushintsha umlando ke la. Angiphinde uma ukholo like lahlangana nezo noma ngabe into isinomlando. Kodwa make waphumisa ukuthi ukholo sekuzoshintsha umlando. Wabonakala uPetro ehamba phezu kwamanzi into engakazi yenzeka. Wahamba phezu kwamanzi. Nikholwa kodwa bazalwa bami. Inceku yaphila uJesu engafikanga. Ukhona indoda ekholwe amazwi. Yathi khuluma izwi. Washo ukuthi izwi has no distance. Oh, the speed of the word is equal to the utterance. Magela phuma selilapha. Mangphinde magela phuma alizohamba selilapha. Angiphinde ogcina uma likela phuma. Genesis will say, and God said there, let there be light. And it was so. There's no distance between let there be light and it was so. Magela puma selilap. Hi, Jesus. Come on, prophet. The word has been declared. Uyabuza kwenzakale nini? Leti Bible wathi mefika no baba wathi hawo yazi bese sithi siyokulanda. Awu ngilandelana inceke iphile wathi mani ngophila iphile nini? Uma bemtshela ihora bese ethi ngaleso sikhathi I was before him. Leso sikhathi ngithi uphila ngaso lesikhathi ebengime ngaso phambi kwakhe. Faces possibilities in the word. Check iBhayibheli kunendoda lapha isikhathini manje. Awuseku9. Kunendoda lapha eBhayibheli isitori sokugcina. Kunendoda lapha eBhayibheli kuthiwa besihlale 38 years. Ihlezi ecibini, ni right kodwa? Ihlezi ecibini for 38 years. Yaziwa ukuthi unobaba ohlezi lapha. Ake singayisheshisi le ndaba. Ngoba mina after 3 months bengizogoduka. No. I mean, I'm being honest. After 3 months, kuthiwa ingelosi yehla inyakazi isiqhini ongena uyasinda. Ngizame first day lutho. Ngizame second day lutho. Ngizame second month lutho. Eyesithathu ngiyaqoqa. But the man yahlala na. Waphela u5 years yahlala. Ilokuyibuka ingelosi ibuka nabaphilayo. Uyaphila kuleli ichibi. Kodwa iphili yona. 10 years waphela ihlezi. Inehlobo nabangani baneplan yokumgodusa kodwa ayigoduka ihlezi la. 15 years ihlezi, 30 years ihlezi, 38 years kwafika umsindisi. Umsindisi makafika. Note, he was not the only man here. Oh. Little Bible, what my figure? Umsindisi asazi ukuthi how long this man has been here. Waqonda kuyona. Uyafuna ukusinda. Yathi indoda, ngiyafuna ukusinda. Kodwa kunamuntu. uJesu okwenzani? Hayi la uvela usinde. Ungena emanzini. Manje mina njengoba ngihlezi kulomada, ufuna ngifukulo ngiphonze ecibini. Manje ingelosi iyafika. Bese ngabe khona wonke umuntu ujaha ukusizakala kwakhe. Ngithi ngisathi ngiyanyakaza, kuthiwa sebengijombelele sekuphele kanjalo. Wayesethi uJesu sukuma uthatha uhlaka uhamba. Awubasana bami. Now I'm saying to myself, Jesu sekutheni manje ngoba ubaba besachaza udaba lakhe ukuthi uJesu uthi ngithatha le statement sokuthi adakanamuntu. Kusho khona iconviction ethi kuyogcina kufikile umuntu. Abe nilahleka kanjani. Yama, khona iconviction ethi ngiyafuna ukugodwa kodwa khona nginethemba lo muntu ozofika.
Ngiyafuna ukukhothwa kodwa manje ithi mayivuka ithi ngiyahamba kusasa lithi maliphumila ngithi mhlawumbe uzofika ntambama iqhubeke ihlala. Oh man kodwa ithi lendoda uthi uphela 10 years yabona ukuthi intshabi yashintsha manje yathi kodwa ngihlale there is a possibility for a man to come. Kanti ayazi ukuthi lo muntu uzofika after 38 years wafika. Amen. I'm going to put my own statement. Christ was pulled by his faith. Ngoba ngeke uhlale la ungakholwa 38 years. Ukholo luthi indawo yokuphila ngeke ngifele la. Amen. Luthi ukholo ke la mangasuka la ngizofa. Therefore ngcono ngihlale la until a man come. Wafika umuntu. Note. Ithi incwadi wathi sukuma uthatha uhla uhamba. Bese kuthiwa le ndoda yasukuma yathatha uhla yamngena endlini. Now I'm saying to myself, I'm just qualifying faith here. I'm saying to myself, lo baba uhlezi kule terrain ene system yakhona yokuphila. And the system yokuphila kule terrain ujike eqibini. What should his level of faith? Ithe mhla kufika umuntu. So ke wathi manje uJesu usukuma uthatha uhla kuhamba. No baba wangalibheka ichibi. Wangayibheka nesystem yaseqibini. What is sekufika that upholds the universe. Sekufika izwi enziwa umnyama ubaleke sekufika izwi elikhaphula zingodo zaseBabylon. What must sekufika lelizwi? Masukuma. There's no distance between ukusho kwakhe ne manifestation. It all depends on your faith. Hallelujah. Amen. Amen. Wasukuma baba wangena indlela. So I'm saying to you, make nje lelizwi lafika kanti ukholo selukhona. It nullifies the history. U38 years waqedwa ngama-second. Oh nalahleka futhi. Ngithi mina u38 years lo baba unomlando ka38 years uxoxa udaba olude. Kodwa wathi kubatholisa kanti ukholiwe. Lo 38 years wa nullify wenziwe ize. Uma ke kwaphumiswa kanti sekukhona ukholo, the matter is settled. So sekufanele ubone ukuthi i-challenge yakhe laphi. Ayikho emademoni. No Satan futhi awuthakathwa. Yeah. Uma nje khona into ongathakathi wena. Lento nje uyicabanga ukuthi uyathakatha ikhansela ayikho. Uyazibambezela awuthakathwa. Unenkinga yalo baba, siza ungakholwa kwami. Ikholo lelalisho njalo. Elathi inkosi ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami. You know the only one. Now disciples are Jesus at increase our faith. And the question, what is then faith? Faith is the ability to have results. Yes. So asikwazi ukubiza ngekhono without results. Yes, sir. Inzima lapho ke. Akusiyona igama legroup yabantu ekuthiwa amakholwa. Igama lemphumela onayo ngokukholwa bese kuthiwa uyikholo. Until your faith give you results, then we call. Ayisilula leyo kodwa ngiyiphinde. Until you can point to your life and say akusisivile ukholwa, akusimani le ukholwa, akusisibongo ukholwa, ungasibizi ngekholwa. When means are the reason of your life, don't call yourself a believer. Believers, they live by faith. And everything they have and everything they do is from faith, is of faith. Umukholo lungekho. Noma ungacula uzokhala, umukholo lungekho. Not Yamarom, it whatever that is not of faith is sin.
The right was wrong. And I'm going to surprise you here. This Bible uJesu wahamba kuJerusalem wasiyakhala. Wasenza le statement. Sesisifaka sonke akusesona eJerusalem Lord. What when the Son of Man return, will he find faith? Athi ngiyothola amakholo, uthi ngiyothola ino call. If you are not working your faith, you might mix the rapture. UJesu uyobuyela abakholwa. Yazi uJesu ukucula uzungesihlalo sobukhosi. When he returns, will he find faith? If that one is not convincing, little Bible uJesu wathi, hey befundi, ngibona umubi ewa strong to devour you. Wasejiya wathi, but Peter, I've prayed for you. Abakwazi abantu be-12 besuthi uthandazela oyedwa. Kanti uthe bonke umubi uyabafuna. Kodwa mase uthandazela oyedwa. Then he qualifies why uthandazela oyedwa. What I've prayed for you that your faith fails not. Uthi ngibona uSathane ngifuna lonke. Kodwa wena phetho ngikuthandazela ukuthi ukholo lwakho lungahluleki. Sekuthi usophendukile uqinisa abafoyi. So among the disciples of Christ, Esau got Jesus Petro because of his faith. We can bring stories of the faith of Peter walking over the water. The bamba in lands manet. We can point to stories of the faith of Peter. Note that when you check this history and the scriptures, uJesu wayethanda uJohn more than Peter. But akamthandazelanga amthandayo. Wathandazela umkholo wayo. Isithandaze ngoNkosi. Akathandazelanga amthandayo. Kodwa wathandazela umkholo wayo. Faith is a key principle. Sure. Hey. As many